ngiyikhetha inkosi yasebuhleni kwaNazaretha amen. In the Benkulu. Cela ukubonga kobaba ithuba abasinika lona. Qala kubafundisi nabashumayeli nabonke abantu abakhona ithempelini amen. Lo uguqile ukhanyisana wanxumayo isibongo. Ngisabatha ekhaya elihle ethempeli ngaphansi kwaba umshumayeli umcuno nomama Modlamini amen. MaNazaretha sisendabeni enkulu. Kungathi ngaso sonke isikhathi masikhuluma indaba kaShembe singaba novalo amen. Ngoba masijwayela sisuke bese siyona. Asikho isifiso somzali ukuthi uma edlule emhlabeni bese ikhaya lakhe liphenduka ikhaya labafana noma lamantombazane. Umzali ngaso sonke isikhathi uyayafisa ukuthi mhla edlule emhlabeni bese umNazaretha biyaqhubeka amen. Nathi njengoba singamaNazaretha siguqile uShembe akangabo wabazali bethu kuphela. Siyayisibe nalento ukuthi hayi ngikhonzela umama nobaba kanti cha. Lokho ngikhulunyiswa ukuthi uShembe waziveza ukuthi uNkulunkulu kimi. uShembe akusiyo wabazali bami amen. Owami nami ngoba ngo2009 ngangisebenza kwenye company ngudriver khona. Ngiyafika ekseni ngithatha ibhodi banginika imali yepetrol, ngithatha ibhodi banginika ama delivery la ngizodeliver khona ngicollecte khona futhi. Indlela yami yayingithuma yonke indawo ko Jet Park ko Israel ko Benoni ko Bramley zonke lezi indawo ngangizihamba. Ngase ngiya ngase Israel Mall ngafika khona ngadeliver ngathatha ezinye izinto. Ngihamba ngemoto yecompany ipetrol ngiyayibona isasekhona. Mangithi ngibona ipetrol seyincane emotweni sengingena egarage ngifaka ipetrol ngise Israel Mall. Kune garage ekhona lapho. Ngingene ngifake ipetrol mangisafaka ipetrol iqhamuka omunye ubhudi ogoke kahle. Uhamba nomunye usisi. Bese ethi bhudi kunjani ngithi hayi ngikhona bese ethi bhudi bayangicela ungisize la. Imoto esisebenza ngayo ngiyaphazamisa bafowethu. Imoto engisebenza ngayo inenkinga besicela usize la efletini sithatha amabhokisi lawo esisebenza ngawo bese uwesa la isebenzela khona ngoba sisebenzela emgaqweni bayathengisa impahla. Hayi ngivume nami ngithi awu sengizozikhandela ucash kanti uShembe ufuna ukubhala iBhayibheli lakhe amen. Nami ngivume angene emotweni kuqale ngene lo sisi emotweni bese ngena lo bhuti bese ngiyahamba ngemoto bafike efletini ehle lo bhuti aye efletini mayebuya ubuya kaphethanga lutho bese ethi hayi lo muntu esisebenza naye useyithathile impahla usehambile besicela usibeke ngala uzodlula ngakhona ngoba vele kuyindlela yakho. Nami ke ngenhlanhla ngivume anginike lokho anginika kona esasivumelane ngakho masahambe bese khipha isibhamu. Athi lalela lana ke le moto isizolawulwa yimi. Ihamba imoto ngihlabelela isihlabelelo Nkosi baba ngiyakuthanda ngaphakathi angizange ngisiphimise. Mangihlabelela ngithi Shembe ngisase nomntwana abazali bami bazothini ngoba angimhlamba ngeke ngitholakale ngisho nokutholakala. Ihamba imoto mayifike emarobotini bese irobot liyavalwa. Kwakunemoto engaphambi kwami bese irobot liyavalwa malivalwa bese siyama. Mase livula irobot mase kumele isuke imoto yasiyagxuma ngoba ngangiyifake kwani. Bayazika abantu abadriver imoto mawungazange unyathela iclass yagxuma kanjalo imoto. Ngizama ukuyistart imoto igoloze ngizama ukuyistart imoto igoloze bese ngihlokoloza ngesibhamu ekhanda athi hey baba hambisa imoto wenzani ngithi imoto ayihambi. Bese beyaphuma thatha isibhamu asifake la khona bese beyaphuma bahamba bathi uhamba usinda. Ngiphume emotweni ngiyivule sengishamaza athi ngiyayivula imoto ngiyibheka ngibona lutho kube khona abantu abangincedisayo ngiphusha imoto ngiyibeke ngale komgwaqo ngiyibheka imoto lutho bese ngifonela emsebenzini bese bethi uyifakile yini ipetrol ngathi yebo ngiyifakile bathi hayi linda kancane sizothumela ibreakdown. Ngahlala imizuzu mhlambe engangayi 30 minutes ngimele ibreakdown mangingena emotweni ngibheka angibonanga lutho angizange ngiyenze lutho imoto ngathi ngiyayidumisa imoto yaduma maNazaretha amen. Asingakhohlwa noma ngabe izinto sezinjani zifika ivunguvungu zomhlaba ezinye uyithola ngawo maNazaretha la wona la afaka ingubo emhlophe kodwa asingasuki kuShembe amen. Ngiyabonga inkosi busenikuzwele amen. In the Benkulu.